Siyanibingelela nonke balaleli nababukeli egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Makadunyiswe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kubo bonke abantu abalalele siyanxusa njengokuba kunxusa uNkulunkulu uBaba wethu emazulwini ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekubikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasebugcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise imibhalo kube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona, ushunyayezwa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona ku-YouTube. Ungakhohlwa nokushirisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi lapho ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi, lapho nimkhonza khona uNkulunkulu nifakazelana ukuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwemibhalo egcwele izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nabazalwane, namukelani umfundisi uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, uMoya oNgcwele ekhazimulisa isibani sezwe, yena yedwa uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Amen. Siyambingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu uKristu inkosi yokuphila. Siloke sithule bona ubufakazi ngawe imibhalo ukuthi yenye inkosi, yenye inkolo, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Okungayo uJesu simile sibonga umusa wakhe asenzele wona, singenakho ukumsola ngakho konke ngokuba yena uphelele futhi ungcwele. Lo mzimba lo uNkulunkulu angena kuwo ukuphelelisa ubungcwele lokuthi umuntu kaNkulunkulu ufanele aphile kanjani. So indodana le uNkulunkulu ayehleli kuyona yayisemkhazimulisa uNkulunkulu ukuba iveze ukuthi uNkulunkulu ufunani kumuntu, ukuba kuningi uJesu akwenzayo nesikuzwayo kuthiwa wakwenza. Yebo, wakwenza ngamandla kaNkulunkulu ayekuye. Lawo mandla lawo uNkulunkulu amkhazimulisa ngawo futhi uJesu wathatha ubuNkulunkulu, wayeseba yinto eyodwa noNkulunkulu. Awusakwazi manje ukwahlukanisa
uNkulunkulu noJesu ngokuba uthi wonke amandla anikwe yena. So ngalamandla esinikwe wona ke uJesu ukuba sikholwe amazwi akhe asiholela empilweni. Simelwe nathi ukuthi sime emazwini asinike wona. Umuntu nomuntu othi uyakholwa ufanele ukuthi ame emazwini awanikwe uJesu, ukuthi wena zifunele uJesu, ungafunelwa uJesu enkonzweni lapho likhonza khona kuphela. Mufune uJesu wazi amazwi akhe ukuze uma ukhona lapho ungaqondi khona usungabuza. Uma unomkhwenyana okholwayo owesifazane wabuza kumkhwenyana wakhe ekhaya. Uma uyindoda nawe ungakuqondayo ungabuza kumfundisi wakho. Ngoba yini inhloso ukufunda indlela eya kuJesu. uJesu usezulwini ngamanje. Njengoba uJesu esezulwini nathi sifuna indlela esisabuye. Mina ngiyakholwa ukuthi uJesu wafa wavuka ngamandla kaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela leyo nami ngifuna ukufana naye. Kepha isimo senyama siyanqaba. Ukuba inyama ayinakho ukuqonda izinto zikamoya. Kunencwadi ngithi yaseKolose noma yaseFilipi. Filipi usahluko 3 kusukela kuverse 1. Elokugcina bazalwane bami, thokozani enkosini. Masithokoze enkosini. Ukunilobela khona lokho angikwenqeni. Ukubhalela akunqeni. Kepha nina kuyanigcina. Ngokuba lokubhalelwa lezincwadi njengoba singabazalwane ukwenze ngamandla kaNkulunkulu ukuze thina sihlale endleleni yokukholwa nobungcwele. Xwayani izinja. Ngoba le mbhalo le isifundisa ukuthi sibe nokuqonda, sikwazi ukwahlukanisa ukuthi ngabe sisahamba ngendlela efanele noma sesichezukile endleleni ngenxa yokuthi kukhona abantu abanomona njengezinja abangasebenzeli leli vangeli lensindiso, kepha beza begqoke isikhumba semvu besebenzisa lona leli gama leli. Kepha izimfundiso zabo ziphambene nalokhu okufundiswa nguJesu. Ngakho kuthiwa-ke xwayani izinja. Nixwaye izisebenzi ezimbi. Ngokuba abantu abasebenzayo beza kubantu beza ngalo leli gama likaJesu, kepha inhloso yabo basebenzela uSathane ukudukisa abantu abaningi. Isizathu sokuthi bashumayele abakudukisi ngoba bethanda, bakudukisa ngoba babona ithuba lokwenza imali ngawe. So bafuna ukuhlezi ukubona usebumnyameni khona bezokwazi ukukhuthuza. Ingakho beshumayela ivangeli lamanzi, ivangeli lezibusiso, ivangeli lempumelelo. Abashumayela ivangeli lasezulwini. Wena okholwayo naka lokhu okuqhamuka ngaphezulu. Lokhu okuqhamuka ngaphezulu kuye yizwi eliphilileyo eliholela wena ekuphileni kwaphakade. Lokho esithi siyafuna sibaningi. Siyahamba sithi siye emasontweni, siye emabandleni, siyokhonza. Kunenkonzo yalokhu nenkonzo yalokhuya. Kepha sijabuliswa ukuba ngaphansi kwezinhlangano. Ngiyashumayela ivangeli. Uyangibiza ngomfundisi ngoba naku ngiyafundisa, kepha angithokoziswa yilokho. Angizikhukhumezi ngalokho ukuba ikona lokho kusokuyisa abantu abaningi bebizwa ngabaprofeti, bebizwa ngabapostoli, bebizwa ngabavangeli, bebizwa ngothisha noma ngabafundisi, bebizwa ngabelusi. Mina angilutho ngokwami. Yebo abantu bangangibiza ngalokho ngoba babona amandla kaNkulunkulu.
kepha mina ngokwami angilutho futhi angiziboni ngifanele ukuba lutho. Ukuba lokhu engikwabeleyo ukuthi ngazi imfihlakalo bese ngidlulisele nakwabanye. Hayi ngoba nami ngifuna isikhundla noma ngithokoziswa ukuthi ngimana. Mhlawumbe ngiyaphambi kokuthi ngibe la yayikhona intshisekelo nokuphakama kwenyama ngokungaqondi. Kepha manje sengiyabona ukuthi uNkulunkulu akabafuni ngempela abantu abaphakemeyo. Ukuba bagcina sebengasasebenzeli yena. Sebefuna ukugqamisa amagama ababizwa ngawo. Sebefuna ukuthiwa ibona abakhonzwayo ngokuba izwi lisakele ngabo. Uyini u-Apollo? Uyini uPaul? Uma sikholwa asifanele ukuthi sizithole sisilandela abantu ngaphezu kwezwi. Into engifundisayo ukuthi umuntu nomuntu akazale noJesu uqobo lwakhe. Ungazi uJesu ngami bese kuphilile ngami bese kuphele ngawe. Bungakholwa. Ubukholwa yimina, ubukholelwa yimina. Kepha mina ngizange ngivuke. Ukuthi ngishumela kahle noma ngishumela into ezwayo akusho ukuthi khonza mina. Ngikhomba emtheni wena wazi into efuna uNkulunkulu kuwena. Iyona nto engimisile ukuthi ngikwazi ukuthi ngishumele. Ukubizela abantu ekhayeni okuNguJesu okuthi nami ngisebenzele kuyakho. Manje uma sesikhonzana sodwa sesidumisana sodwa ikuphi indawo kaJesu lapho khona sizokhombisa ukudumisa uJesu ukwenza intando yakhe ukumbonga njalo ukubona amandla akhe empilweni yakhe. Uyena ohlukanisa lesono awuhlukaniswa yimina lesono. Kepha uJesu engimshumayelayo obamukelayo ohlukanisa lemisebenzi kumnyama. Yezwa. So lento le eyakho noNkulunkulu ifuna wena noNkulunkulu. Mina ngingene nje njengomuntu othunyiwe kepha munye umangaleli umahluleli nomangaleli phakathi komuntu noNkulunkulu uJesu. So why uJesu? uJesu uNkulunkulu wayekela uJesu waba perfect ngesingisi ngesizulu waphelela ekuthena bomuntu. Engizothela singaba yebo. Kepha uJesu uhlula ngisho Adamu uJesu. uJesu thiwa uyindlalifa yakho konke okudaliwe. Ngokuba uAdamu akazange azakwazi ukuphelelisa ubungcwele. So uJesu bephelelisa ubungcwele ukuthi nayi indlela efuna uNkulunkulu. So uJesu ukhuluma ngayo uNkulunkulu labaphostoli labaprofethi athi le ndodana yami engithokozile ngayo anoyilalela. Futhi amazwi onke okuphila aqhamuka kuJesu uyena kuphela ophelele. So lento yokuphelelisa uNkulunkulu awuyitholi ngebandla elithize. Uyithola ngokuthi wena uqobo lwakho wena wenze intando kaBaba osezulwini. Ingakho uJesu akubona bonke abathi kumina Nkosi Nkosi abayongena embusweni kaBaba. Kepha yilabo abenza intando kaBaba osezulwini. So uyakhona why Paul ulwisana neBhayibheli. Uyakhona why uphikisana neBhayibheli. Ukukholwa kwakho kufanele kufakazelwe imisebenzi. Yaba nivumi ukuba nize kimi ukuba nibe nokuphila. So indaba yokuthi abantu banqabe izwi bathanda ukulalela izinganekwane nokuba ngaphansi kwezinhlangano zabantu. Leli vangeli ubona lingamukeleki. Ingenxa yokuthi abantu bathokoziswa ukuba ukubona bebaningi kuba bezobona ukuthi ayike ibandla laNdodana. Uyadlala ngesikhathi sakho. Ibandla likaJesu ilabo ekuthiwa bayingcosana. Usho iBhayibheli akusho phela. Bayingcosana abakhethiweyo bambalwa abahamba kuleyo ndlela. And uma uhamba wedwa kule ndlela sobona abantu abaningi bephuza ndawonye ukuthuke. Uzitshela ukuthi le nto okholwa yona akusiyo. Kepha ngoba ibhalwe phansi awunako futhi ukutshalajula. Awunakutshalada. Ngokuba yini le wenzayo ile abantu abaningi abangayifuni. Wabheka mawenze into abantu abaningi abangayifuni efuna uNkulunkulu. Uba isitha phakathi kwabantu. Ukuba yini abantu bamfuna uJesu. Kepha abantu bayakhona phambi kwabantu.
Kepha ukwenze izwi lakho uJesu uthi kwabanye abaFarisi abasedusi, lo ningibiza ngenkosi, Nkosi, kepha niyenze njani into umyalelo wakho? Siza ngani ukuzibiza umntwana kaNkulunkulu kepha ufuna ukwenza umyalelo kaNkulunkulu? Isono sikhona, wonke umuntu wehlesele, kepha ke usilandulele isono. Isono yinto nje ekhona, kepha ke usilandulele isono. Fanele isono usidalule, uhlukane naso, ulwele uhlukana nesono. Uthini umbhalo? Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesithathu verse 2. Vayani izinja, nixwaye izisebenzi ezimbi, nixwaye abokusika, ngokuba singukusoka thina esikhonza ngomoya kaNkulunkulu. Sikhonza ngomoya, singukusoka, sesiyekile lokhu obejabulisa inyama. Sesilwela ukuthi sibe ngabantwana bakaNkulunkulu ngokwenza izinto zikamoya, ngokuba abantwana bakaNkulunkulu yilabo abahamba ngezwi. Njengoba lithi izwi-ke lapho kwincwadi yaseRoma-ke isahluko 8 verse 5, lowo owenza intando yenyama akathokozisi uNkulunkulu, kepha lowo owenza intando kaNkulunkulu ngezwi eliphuma kuNkulunkulu ngabapostoli bakhe abawunika uJesu, yibona abangabantwana bakaNkulunkulu ngoba badela ukuphila kwabo, bafune ukuphila kukaNkulunkulu. Ezindaba badela ukuphila kwabo bese befuna ukuphila kukaNkulunkulu. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa. So esithathula ukuphila kwakho emhlabeni, izinto esizenzayo emhlabeni eziningi asiziqhendi ngazo. Kuba yini? Zingukufa. Izinto ezijabulisa inyama yakho zibizela inyama yakho ethuneni, kepha izinto zikaNkulunkulu zikubiza phezulu. So uyabangwa, ubangwa yithuna, ubangwa yizulu. Wena uzikhethela. Kepha ukunaka kukamoya kungukuphila nokuthula. Ukunaka kukaNkulunkulu kungukuni? Kungukuphila nokuthula. Ukunaka kukaNkulunkulu lifuna legama likuphila. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukutha. Ukunaka kukaNkulunkulu kungukuphila. Ukunaka kukaNkulunkulu kungukuphila. Awunambithisise loyo. Ukunaka kwenyama ukufa. Ngesikhathi ngishaya indlwabu, ngijabulisa inyama, kepha umphefumulo wami ucindezelekile ngokuba ngenza into engayithandi. Ngesikhathi ngilele nowesifazane engashadile naye, ngibulala inyama ngokuba ngenza into engalungile, ngicindezela inyama nomphefumulo. Ngesikhathi ngibhema ugwayi, ngibulala umuntu kamoya, ngijabulisa inyama, kepha inyama ingikholele ekufeni ngokuba baningi abantu bebulawa ukufa kukagwayi. Ngesikhathi ngiphuza utshwala ngidakwa, ngibulala ukuqonda nenyama, umphefumulo wami uyacindezeleka ngoba izinto engizenzayo azikhombisi ukuthi ingqondo yami iphelele ngokuba idakiwe. So ukunaka, cela ungiphazamisi, ukunaka kwenyama kwenza ukuthi umuntu enze izinto ezijabulisa inyama. Ngesikhathi wena uzama ukuthi uphindisele okubi ngokubi, ingokuba usathane usenqobile ukuqonda kwakho ukuthi wena ujabulise inyama yakho ngokuthi uziphindiselele, uphenduke ufane nalomuntu lo obethi uyabona esetshenziswa usathane. Ukunaka kwenyama engaleskhathi ukhuleka uNkulunkulu ucela ukulungiswa, kepha bese kumele ulungiswe, bese wena uqhubeke wenza izinto lezi othi awuzifuni uzenze futhi ngokuzinikela. Ukunaka kwenyama kuzukufa. Akukho ukuthula kwinhliziyo eyenza izinto ezimbi. So inyama ayikholeki ngokuba inyama kusho ukuthi uyizofa, ngokuba iyinhlabathi, ngoba inyama ayilahleki inyama. Igodwa ngani inyama na? Ngokulalela izwi loNkulunkulu. Iyona ndlela eyodwa ongakwazi ukunqoba imisebenzi yenyama, ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu la emhlabeni sonke singabantu abafileyo,
Singabantu abangenamsebenzi. So ngalesikhathi uthola izwi likuyalela indlela, yizwi kuphela emphilisana. Lezwi leli ongalifuni, lezwi leli othi phambi kwabantu uyathanda, kepha izwi bese kumele ulenze awulifuni. Awungena ezulwini ngokuthi usho ngomlomo ukuthi ngiyathanda. Ungena ezulwini ngokuba usenzile isenzo sothando. Ingakho lento le mfundisi engcwele ingeyona noma ubani, eyalabo ababiziwe ukuba bezwe izwi, eyalabo abakholwa yizwi, ngoba baningi abantu bayakholwa bagcwele amabandleni kepha intando kaNkulunkulu abayifuni. Labo bantu ibona kanye abashambalaza igama likaJesu ngaphandle. Abantu abezi kuJesu ngenxa yeni? Ngenxa yamakholwa. Abantu abafuna ukukholwa ngenxa yabantu abantu bayakholwa ngoba basilisiwe, ngokuba basakwazi ukwahlukanisa okuyikona kumele bakwenze nalokho kumele bangakwenzi. Benza bonke okwenziwa ezweni. Awusakwazi ukubona umehluko phakathi kokungcwele nokungekho ngcwele. Awusakwazi ukubona umehluko phakathi kokuhlambulukileyo nokungcolileyo. Yonke into isiyafana manje. So abantu bazothi yonke insipho iyawasha. Ingakho bezohambe bengena noma imapha amabandla. Angilweli mina abalandeli, ngilona iqiniso mina. Iqiniso kuphela engililwelayo ukuthi abantu balazi. Ngokuba akusizi ukuthi ngizitshele ukuthi hayi abantu ngeke baphenduke ngoba kusho inyama yami ifuna ukuthi ngiyeke ukutshela iqiniso. Yabona-ke soshumayela iminyaka ewu-4 buka-ke kule bantu abancane anginandaba. uNkulunkulu osebenzayo, hayi mina. Ngokuba uma ngishumayela ukuthi abantu beze bazoza kumina kuphela ngizokwenza lokho abakufunayo futhi. Kepha ubona-ke uqhathululeke kuzoza labo ababiziwe. Lokhu uJesu ethi bonke uBaba unike bona bazohlala esandleni sakhe uJesu. So manje angikwazi ukuthi mina ngizokwenza into ezofuna ukuthi mina ngijabulise ukuthi abantu baningi. Angijabuliswa iningi labantu. Kepha ngifuna abantu abazozwa izwi babiziwe bona labo bantu labo. Ibona abantu abazokholelwa uJesu. Ingakho uJesu ngingimalusi. Malusi olungileyo. Yena uhola izimvu zizwa izwi lakhe bese ziyamlandela. Akaphoqi abantu ukuthi beze kuyena uJesu. Jesu abantu beza kuyena ngoba sebekholiwe ukuthi uJesu uyena kuphela onamandla okuphila. Futhi amazwi kaJesu aseyabalonda kuzona zonke izinto bekade bedlula kuzona. Asimile ngoba naku sihlakaniphile. Asimile ngokuba sazi kakhulu. Simi ngomusa, ukwazi uJesu umusa. Umusa nje obewolinganisa nalutho ukwazi uJesu. So ngesikhathi wazi uJesu usempini. Yimpi ebhekene nawe uqobo. Awubheka abanye abantu. Wena uqobo lwakho usempini. Ngokwazi uJesu. Yingakho le ncwadi le yesibili yaseKorinte esahluko 12. Kusukela ku verse 1 kuya verse 5. Le ncwadi le iyacacisela ukuthi njengamanje bese uKristu wena indlela yakho sehlukile. So yonke lento ukuthi uyayazi noma lento ukuthi uyiyona uzitshela uNkulunkulu uzoyishaya phansi. Usefuna manje ukuthi wena uthobeke ube ngaphansi kwesandla sakhe. Ingakho ngithini? Incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko 10 verse 1. Kepha mina Pawulu uqobo ngiyanincenga ngobumnene nangokufa kukaKristu, mina engithobile phambi kwenu nxa ngikhona, kepha nginesibindi kini nxa ngingekho. Ngiyacela ukuba nxa ngikhona ungasweleki ukuba ngibasukele ngesibindi engiqonde ukuba naso kwabanye abasho ngathi ukuthi sihamba ngokwenyama. Abantu bebuka ukholo bathi abantu abasindisiwe bayazitshela ngoba badla izithelo ezimadimoni. Abantu abasindisiwe bayazitshela
ngoba bazimix nabantu abenza amabhiyozayo. Abantu abasindisiwe kuthiwa bayazitshela noma bazenza ngcono ngoba bona ngazi ukuthi baphila impilo engcono. No, impilo engcono uJesu. Mina ngikho ngcono ngalutho. Ngokuba uma ngona le nto yami yokuthi ngizitshele ukuthi ngcono ngabe isifile. So angikwazi ukuzitshela. Kufanele ngithobeke njalo. Ngokuba abantu abaningi bazozitshela ngihamba ngenyama kanti ngoholwa yizwi. Aniboni ngoba awukho ekukhanyeni sekumnyameni. So mina ngilandela izwi wena ukholelwa ezwini njengoba bekubekwa amakhandlela namanzi uyakholwa. Bekufika isangoma uyakholwa. Sizokutshela ngabantu abaziyo mina ngitshela ngomuntu ongamazi uNkulunkulu. Awumazi uNkulunkulu, awumazi uzwe ngaye uyenza intando yakhe. So manje ungamela kanjani ukuthi wazi uNkulunkulu? Yini ongayazi uNkulunkulu? Ngoba noma sihamba sisenyameni. Noma ngikhona lenyameni. Kasini ngokwenyama. Angikho empini yenyama. Angikho empini. Ngithanda uthatha uJesu ngithi wisdom bufelo. Bugcwele uphakama bumadlisa. Bese kufika uJesu ukuthi uyishutha down yonke lolo le. So kukwena ukuthi wena usafuna yini ukulandela uJesu noma usafuna ukuqhubeka nophakama, usafuna ukusaziwayo, uthobe, usafuna ukuba isigwili. Abantu bakhothamele wena. Usafuna ukuba owesifazane ufaka ama makeup ozenza umhlengeze. Usafuna ukuba umfana oyijamba uveze six pack. Uzozikhethela wena. Ngokuba yini impi esibhekene nayo ile wena umyolo. Ile impi le engiphuma kuyona ethi bengibheka usathane ngibizela khona ukuthi angibuyele khona. Ngekho uNkulunkulu osengihluzile wakuhluzela yena. Uthi landela izwi lami ukuze uphile. So yini ngilo nayo ukuhlala ezwini elingukhaya ngokuba yonke lento le ebengiyenza ibe ngukufa. So manje impi engibhekene nayo angisabi ngenyama legazi ngini nabanye abantu. Kepha impi engibhekene nayo yile yezinto ebengizenza. Ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama. Izikhali zethu zokulwa yizwi. Kodwa ngaye uNkulunkulu sinamandla livela kuphi-ke uNkulunkulu. Linamandla lezi ngenxa yakhe uNkulunkulu. Okubhidliza izinto. Libulala-ke lo moya lo ogcwele la esitezi. Yabona ikhanda lami la. Omunye umkhathi ubhadlwa la ikhanda lakho. Ubhadlwe mase uhambile waphuma ebuntwini. Uyaphuma ebuntwini. Ngiyabona ukuthi uJesu uphelele. Ubu-perfect, waphila ubungcwele, waphila impilo ethile esihlayo emhlabeni. Kepha omunye umkhathi wabhadlwa lekhanda lakho. Sichitha izizinto. Lokho-ke angijabona njengoba ngithi-ke izinqaba ezinjani? Okubhidliza izinqaba. Ukubhidliza ini? Izinqaba. Yes, inqaba into evimbile. Inqaba yinto evimbile ukuthi ungakwazi ukudlula. Yezwa loo nto leyo. Bengithi nje uJesu inqaba yami ilapho ngiphephela khona. So uma ngakha indlu ngibiyela ngothando olude ngikhonke ngama-blocks ngivalele. Inqaba leyo engiqashile kuyena. Lapho mase kufika abantu ngesankahle uma kufika isimo ingabhidlika leyo nqaba leyo. Bebhidlika leyo nqaba leyo singecaci ukuthi sengiyabonakala, sekulula ukuthi ngitholakale. Kunabantu abavinjwe impabamo nezinto eziphathekayo zasemhlabeni ukuze benze kuJesu uthando lwemali, uthando lobufebe, uthando lwezimpahla, uthando lokuzithanda wena, uthando lodumo, uthando lwezinto eziphathekayo. So leyo nto yenza ukuthi wena ukhonze izinto ezidaliweyo zikusithe zibe inqaba. So uma kufika uJesu sifika ngezwi ekuyilona elikwazi ukubhidliza lezi nqaba lezi. Sithethe incwadi. Abantu abahamba noMoses babesithwa iveyili okusho ukuthi khona into bengayazi. Ingakho namanje abaningi besasithwa ile veyili ngoba khona into abangayazi. Kepha ngesikhathi kufa uJesu kwasekumbuleka izimfihlakalo zabekwa phambi kwethu ukuthi ngoJesu uNkulunkulu kukhona ukuphila. Yesu okay.
Uyajaja? Yes. So lento le yokuthi kuJesu khona ukuphila ingoba wavuka ekufeni ingakhona isikwase kudabuka isihengo sethempeli ukuba uJesu wahamba wayongena ekuphileni lapho abantu benyama bebekwazi ukungena ekuphileni ngokwabo, right? Wrong. No, indaba ilapha ekhaya. So lento le yokuthi uJesu wasambulela emfihlakalo yokuthi khona lethu ukuphila and yabona lento le ayisaveli laba bantu laba babengazi ukuthi khona into ekuthiwa ukuvuka abafileyo. So babephilela bona ukwenza inhlatshelo begeza izono zabo ngezilwane kepha kwakufuneka igazi lomuntu. Legazi likaJesu ilona leli legazi likaJesu ilona leli elijabula isihenqo ukuba ngcwele kwakhe. So izona zinto lezo ongeke ukwazi ukuthi uze kuNkulunkulu ingakodabuka iveli lakwena ingakosuso leveli emehlweni akho ukuba nisabuka izinto ngomthetho wenyama nisenze izinto ngomthetho wenyama. Ngaphambi kukamoya aniqonde lutho uJesu abantu abaningi abamazi bakhonza egameni lakhe kepha bayenza intando yakhe ngenxa yokuthi akumazi uJesu uqobo lwakhe. So uma ithi lencwadi yaseKorinte sibhidliza izinqaba kodwa ngaye uNkulunkulu sinamandla okubhidliza izinqaba. Sibhidliza izinqaba hayi mina kepha ngezwi sichitha izizinto. Kunemicabango engizothela ithe le ndaba le isemkhathini kepha ikwena ngasekhanda lakho ubonga umkhathi lekhanda lakho uzuphuma nje uyongena ekuthakatheni utshontshwa ukuqonda lomoya wakho ube devil worship afuneka eqale kuvalo kususa yonke into kuzala lekhanda lakho umuntu uphuma ngomoya. So ukuba uphuma ngomoya wena ngabe uphuma usayofile kepha uphuma ngoba untlotshiwe wathwetshulwa umqondo wakhe awusasebenzi ngale ndlela ekufanele usebenza ngayo ukuba usosetshenziswa mali usathane ngezinto eliphakamileyo. So kunemidlinzo esekhanda lakho. Le midlinzo le iyona le ethiwa-ke silwa nayo siyishaya phansi ngokuba lo moya ophakama iwona lo uNkulunkulu angofuni. Nakho konke okundepileyo okuziphakamisela ukuthiyana nokumazi uNkulunkulu. Ukuziphakamisela kusho ukuthi yinto le engafuni ukuthi wena umazi uNkulunkulu. Ibani lento ikuwena lento ongafuni ukwazi uNkulunkulu ibani ikuwena. So usathane uphila bani uphila kuwena abaphili ngaphandle uphila kuwena usathane ungajali umkhomba ngaphandle. Usathane bezofuna ukuthi ngone akafiki aziveze into ngoba njalo fanele ngiqale ngikwazi ukubona umoya wakhe ngalo muntu lo afike ngayo ezongthelela ngalo moya bezongivusela izinto esengiphumile kuzona efuna ukuthi ngibuyele kuzona. Yonke into iqala la ekhanda lakho. Imidlinzo yakho uma ingacacile, imidlinzo yakho uma inimbi, ukubona kwakho uma kungacacile uzobonakaliswa uJesu ukuthi wena wazi lutho ukuba awazi ukuthi uyamufa. Omunye ukholelwa yilokho omunye ukholelwa lokho. Abantu abazi uJesu bonke bakholelwa into eyodwa. Bonke ngithi kwana akhuluma abantu bayakholwa. Ngithi abantu abazi uJesu bayazi ukuba yabo and banesiqiniseko sokuthi bayakhona uma bezohlala kuyena uJesu.
komuntu kukhulu emhlabeni nokuthi zonke izizindlo zemicabango yenhliziyo yakhe zimbi njalo. So ubani ophakemele usathane uhlezi kwena. Sathane ubusa la stage sakho. Yabona ke abethi wakhulukela phezulu ufuna ukubusa, ufuna ukuthi aqinezele yonke into. Lo moya wakhe ngeke uzubuse nje emoyeni kuphela. Ithi iBhayibheli ke qaphelani usathane uyahamba uyabhoka njengesimisi. So lemsebenzi yesathane ibonakala ngendlela esiphila ngayo thina. Umoya wakhe kumele ungene kuthina. Ngeke umoya wesathane uvele nje uhambele emoyeni udlule kwena. Ngaphandle uma wena ubiyelwe ukwazi ukwahlukanisa phakathi kobungcwele nesono. Ngeke ukwazi usathane ukuthi abuse kwena. Ngeke uzobulwisa. Ingakho lencwadi asibabeke nenyanga legazi. Namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu. Namacebo onke silwela ukulalela bani? uKristu. Mina ngilwela ukulalela izwi. Ingakho ngithi angikhathalele igama lebandla, angikhathalele ubuningi babantu, ngoba ithi iBhayibheli iningi inkulu indlela eya esihogweni futhi ihanjwa abaningi. Emabandleni kaSathane kwenziwa amakhanda, kuyajolwa, kukhishwa izisu, kwenziwa amaphathi, kuyadakwa, kuyabhenywa, kwenziwa yonke into. Abantu besifazane bamlaka amabhulukwe abo nemlomo epediwe bazoshumayela. Emabandleni kaSathane ke kunjalo. Abafundisi bagcoba abantu besifazane phambi kwabantu babe ababhishophu. Isebandleni abantu besifazane ikaSathane ke le. uJezebeli uyabusa lapha. Ngoba yini? Ufuna ukuthi lenze lokho elifisayo ngaphansi kwegama likaJesu, udelele uJesu. So ungacabanga ukuthi ubona ukuthi Jesu Holy Spirit ke usuke ezulwini. Ukwenza intando kaHoly Spirit lo ufunayo. Ngeze ngiyamthanda uHoly Spirit, ngiyakwazi lokho. Ingakho nemabandleni ngapha abaholi benu ababona baholi abathubile. Izisebenzi zikaSathane. Yayizindaba buyela ngencwadi leya yaseFilipi chapter 3. Xwayani izinja, nixwaye izisebenzi ezimbi, nixwaye abobusika. Yazi intshumayelo kaNkulunkulu yimbi kubantu abazitshela bayazi. Intshumayelo kaNkulunkulu yimbi kulabo abazitshela ukuthi sebeyamazi uNkulunkulu. Iletha ukuthi bavele ukuthi abamfuni uNkulunkulu. Ngokuba yibona abantu labo boshumayela abathi wena uthuma inhlamba, wena unolaka. Mina ayikho into engikhuluma ngokwami. uNkulunkulu ongafuni imisebenzi esiyenzayo. Awubhekisi, ubheke mina, usabhale yona iveyili nesiheza ukuba wena ungakwazi ukuzwa. So uNkulunkulu uyakusindisa wena uthi ke ufuna ukubhubha wena. Ngokuba uthi kumnandi uhlale emnyameni, awuqhubeke. Ngokuba singukusoka thina esikhonza ngomoya kaNkulunkulu. Sikhonza ngani? Ngomoya kaNkulunkulu. So uma sifunda izwi likutshela izwi ukuthi izifebe zingene ezulwini, singazondani, singantshontshi, singabi ngabantu abaqamba amanga, singabantu abasheshe ukugijimela ukwenza okubi. Kusho iBhayibheli. So iBhayibheli kumele lithi kube isitabane, fanele ngithini mina? Fanele ngithi iqhubeke kube isitabane. uNkulunkulu uyakuthanda ngoba isitabane. Mawubheka ngabe nginalo iqiniso mina, ngizokutshela into ephambene neyabhalwe phansi. Ngiliphethe iBhayibheli. Uliphethe iBhayibheli. Sisibonga kuKristu Jesu, singethembi enyameni. Inyama ayinanzuzo, umoya ophilisayo. Lo moya kuphela ovela kuNkulunkulu iwona nje onamandla. Ukwazi ukuphila impilo enesikhathi eside, ngoba uhamba uzakhela izitha, awushovi, awuginqi madayisi, awuyona inkabi, awulona isela, awusona isigebengu.
umuntu ophila nolandelela ukuthula nabo bonke abantu. Uma ungenakho uyakhala uma unganikho futhi alikho icala. So imidlinzo yokungena ngewindi iyona le ekhanda lakho. Ngokuba yonke into engaphezulu ikhanda likuphi. So imicabango engasili kuphi. Lezo zinto lezo zivezwa ukuhlakanipha koNkulunkulu ukuthi ngaphezulu khona ukuhlakanipha ongaphelele ngoba lokuhlakanipha kubuka izinto okuphambi kwazo. Kepha lokuhlakanipha koNkulunkulu kukhuluma ngezinto ezingaphezulu kwalokho wena utshela ukuthi uyona. Ezika kini ubhala. Thina esiphila sithi siyakholwa sikholwa yizwi. Andilezi leli uma ngithi ngiyakholwa ilona bese ngithi bese ngiyephambi kwabanye abantu abathize bese ngifuna ukulicindezela. Ukholo lwami lisekho. Nakuba nami bengingaba nokwethemba enyameni. Uma omunye umuntu ecabanga ukuthi unokwethemba enyameni, mina kakhulu ngasokwa ngosuku lesishiyagalombili. So ukuzibonga kwabantu ngokunyama uma bengenabo ubufakazi into yaba yikho ngokuba kunabantu abangasikela izinto ezikhombisa ukuthi baba nesibophezelo noNkulunkulu bagcwalisa futhi lokho ufuna uNkulunkulu akithi ngokumethi ngasoka futhi le nto efuna ubani. So angeke uzumtshele lutho ngoba usebenze konke ufuna uNkulunkulu akasahambi ngalo manje. Usakhululiwe lapho usethi manje ukholo lwakhe likumoya manje usefuna izwi. Lemsebenzi la ayisele nzuzo kuyena. Wasoka ngosuku lwesi-8. Ngingowentanga luka-Israyeli. Futhi yena ungumJuda lo muntu lo. Owesizwe sakwaBenjamini. Futhi lo muntu uphatha ngenzalo yaphansi la-Israyeli. Umhebheru wamaHebheru. Ungumhebheru womthetho. Uyawazi umthetho wabaFarisi. Ngokushisekela. Ngoba ukuthi akhuthalele abe nentshisekelo. Ngingowazingela ibandla. Ngentshisekelo wenze ngisho lento yokuthiwa kuzingela abantu abamelele lo mthetho kaNkulunkulu wabaFarisi. Wakwenza ngokungazi. Ngokulunga okusemthethweni. Yes. Ngingongasolekile. Ngokulunga okusemthethweni umthetho ugcine wonke. Ngeke uze umsole. Ngokulunga okusemthethweni ugcwalisa wonke akasoleki. So uyena umuntu lo bathela bethi uyakhoma njalo kwenza konke okufuna uNkulunkulu ngokwenyama. Kanti sengikhutshwa umoya manje. Konke ngenzile ngikwenza ngokwenyama bekho umthetho wenyama kepha sengikhuluma ngokuNkulunkulu manje. Ngabe ke indaba lapha. Ngabe sinamakhono agcina izwi kaNkulunkulu lonke na? Nangu umbuzo. Ngabe sinamakhono alwela ukwazi uNkulunkulu ahleli eBhayibhelini abo na? Ngabe sinamakhono ahlalele ukuthi afune uNkulunkulu ngokupheleleyo na? Yesu baba, angikhulumi indaba yokuthi sithula kakhulu. Angikhulumi indaba yokuthi sinikela kakhulu. Angikhulumi indaba yokuthi sakhe ibandla elikhulu. Angikhulumi ukuthi ibhilidi esikele lona lihle. Ngabe izwi liyaphila kuwena ukuba ithempeli langempela wena. Lendlu lezi esizakhayo azinomsebenzi uma kukuthi izwi alikho kuthina. Sihola yini? Yizwi manje. Mazi uNkulunkulu wena ungamazeli. Ungalona mina ukuthi mina ngumuntu omkhulu. Angilutho okufana nawe. Umuntu omfunayo uNkulunkulu. So umuntu asuka yini ebhalwe phansi eBhayibhelini uyisiwula. Uma ukasulwa yizwi kaNkulunkulu uyisiwula. Kanti-ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Impilo besiphila bemnandi. Besenza izinto amaphupho ethu besiwalandela. Uma ukuthi ufuna ukuba umdlali wegalofu, umdlali wegalofu, ufuna ukuba iboxer, ushaya ukarate, uthi umhlaba wonke ube umculi. Ube nebhizinisi elizokwenza ukuthi wena usaziwayo abantu bonke babheke wena. Uphinde ube yimento, ube umkhuthazi ohambekela abantu ukuthi ukuze uphumelele empilweni benza lokho. Ngakutshela konke lokho. Ngoba yini ngibuka ukubaluleka kokuphila emhlabeni. Ngoba uthi uJesu ukuphila akukho ukuthi kunezinto ezingakanani eziphathekayo.
ukuba uthi sowuzigoqe zonke lezi zinto bese kufika usuku lokufa, sowuzisebenzele zonke lezi zinto wanazo, kufika usuku lokufa ngalesikhathi ukuthi wena uthi ufuna ukuhlala phansi unethezeke. Bese lezo zinto zisale kuba bese beziphathe kanjani labo ukuthi uzoshiya bona. So uthi xwayani ukuhala, xwaya umona, xwayani izisebenzi ezimbi, xwayani ukuhala nomona, ukuba lokho kwenza ukuthi izwi kaNkulunkulu ungalizwa, ukuba bonke abantu bawuthi-ke nangu uJesu uthi uzonginika umsebenzi. Kanti uma ngasenginika umsebenzi, awunike uJesu umsebenzi ngoba unako umfula, unike uJesu umsebenzi ngoba wena uvele ukuthi uzosebenza. Ukuze uJesu ukwazi ukuzozilahla-ke uvume ububi bakho. Iyona-ke into le efike ingqubuze abantu kaningi ekufuneni uJesu, bafuna uJesu ukuthi enze intando yabo, bona bafuna ukwenza intando kaJesu. So thina abantu esikholwayo sikholwa ukuthi silahle yilokho sibona kubalulekile, kepha kungenanzuzo kule mpilo esifunayo. Kumnandi ukuthi untshontshe ungabanjwa ngoba nakho ukuthi izokusiza lento. Kepha uma usuza kuJesu, ethi uJesu amasela kabafundi, uzombuza ukuthi wena mangasethi unenkampani uyantshontsha wajabula yini? Phawu untshontshelani? Untshontshelani? Uma ngasekuthiwa wena umzali, ingane yakhe iphuma ngewindi, ungajabulela yini? Phawu wena waphumelana ngewindi, phawu uyivumelelani ingane yakho iphume ngewindi? Umama ingane yakho ngoba nange ifuna ukungcebeleka nezinye ingane, ngoba wena akafuni wena uthi ayiphume ngewindi, angaboni ubaba uzoyivulela besibuya. Unecala lokungathembeki. Ithini incwadi? xwayani abobusika, xwayani labo abazibiza ngabantu abaphethe umthetho. ngokuba singukusoka thina esikhonza ngomoya. Bethiwa xwayani abobusika yilabo abathi bafuna ukugcinisa abantu, bagcine izihluthu, bagcine yonke izinto ezingephepheni ezahlula abantu aweningezozi. So kuthiwa thina sixwaye ngoba thina sasokiwe ngokwemnyama. Sekhulunywa ngokuthi manje asihlukane nesono, siphile ngendlela efunwa uNkulunkulu njengokusho kwembali. Yayizindaba Sizibonga kuKristu Jesu, sizibonga kuKristu uJesu, singethembi enyameni. asithembi. Yabona ukuthi sizibonga kuJesu, sizibonga kuKristu Jesu ngezwi lakhe. Mina ngizibonga kuyena ukuba izwi lakhe indlizo yami iningi futhi mibi. Bese uJesu uyangisiza ukuthi ngikwazi ukubona ukuthi lokho akukho right. Ungadlinzi ngalento lento ungakhulumi ngayo, lento ungayivumeli iphile kuwena. So ubani odlukanisayo uJesu ukuba yini? Kuyena khona ukulunga. So uma ufuna ukulunga ukwazi ukuthi uphinde futhi ucocome ukungcola empilweni yakho ekubeni ukuthi ufuna ukulunga. Kepha ngithi hambani ngomoya, Masihambe ngendlela eqondile, indlela kaNkulunkulu, khona ikufeza izinkanuko zenyama, ukuze sigweme ukuthi singayenzi into engafuni uNkulunkulu. Yilezo zinto lezo uNkulunkulu afuna ukuthi sigxile kuzona, ukuze sibalekele ukwenza izinto eziphambene nezwi lakhe. Ukuba lento yensindiso yilento le engaveli noma ikanjani, imvela kancane. So uma ethi izifebe, izitakwa, iziminzi, ababulali, abathakathi, abaqambi bamanga nabantu abezemlingo, izangoma, kungaphandle ebusweni wakhe ukuba lezo zinto akazifuni. Akazifuni, hayi ukuthi mina ngizifuni. Ofuna uNkulunkulu uzoshiya lezinto lezi angazifuni yena. Wapho ungawashiya amacici akho, wazishiya intweni zokufakela. Kwenziwa yini? Ukuthi uqhubeke wenza izinto le Bible othi uyalithanda namavesi lawo owathandayo owakhomthayo, uphinde futhi uwazi wami nge-highlight. uNkulunkulu engabafundi wena owafunda. I mean uNkulunkulu ekuyala ngabo wena wenza izinto eziphambene nalento efuna uyena.
ukuthi sibe namavesi esiwathandayo. Uthi umuntu akaphile ngesipho kuphela kepha ngabo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. So sifanele ukuphila ngezwi likaNkulunkulu liphelele. Kungabi khona esizozikhethela ukuthi yakufuna ukuya sikufuna. Liphelele ukuba lowo okholwayo umyalo lowo ophilayo uphila ngokukholwa. Lowo olungileyo uphila ngokukholwa. Uthini umbhalo incwadi ezazi 2:38. Sebekuzwa bonke bahlabeka ezinhliziyweni. Base bethi uPetro nabanye abapostoli, madoda abazalwane, yini esiyakuyenza na? Wayesethi uPetro uphendukani. Yilowo nalowo abhabhathizwe. Yilowo nalowo abhabhathizwe. Egameni likaJesu Kristu. Ngokukuthethelana kwezono. Khona niyakwamkeliswa. Isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu. Esabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza ngamanye amazwi abaningi obayala wathi zisindisele ngesizukulwane esiphambeneyo. So understand ukuthi ukuzahlukanisela kwakho ezwini kaNkulunkulu ufuna uJesu qobo lwakhe. Mfune manje salutholakala ukuba ngale kwethula kukho kumfuna. Impakamo yale emhlabeni futhi izophela le mhlabeni yesobo le yakhona impakamo. Yonke into ephakemeyo nendephileyo lenqaba ezizama ukuthi ivimbe ungazi kwakho iyesihogweni. uJesu Kristu inkosi. Bona bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa baza kusithinta ngemininingwane oyibonayo noma oyibonile noma oyizwile. Uma uNkulunkulu uvumile siyakwenza indlela ukuthi sifinyelele kuwena. Sizobhabhadisa. Bona bonke abantu abasalindile siyacela nje ukubekezela nisile. uNkulunkulu bese evumile uzokwenzeka ngamandla akhe. Sesifuna umkhuleko. Babegameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyabonga izilapho Nkosi. Elikhali Nkosi ngaphezu kwenkemba icijeni nabothi zombili. Aliqhubeke njalo Nkosi, lahlulele imidlinzo nemicabango nakho konke okuzama ukuthiyana Nkosi nezwi lakho elinamandla. Libhidlize Nkosi izinqaba nazo zonke izimfundiso zesitha uSathane emdlinzweni nasemqondweni yethu, ukuze sihlungwe uNkulunkulu onamandla, size sipheleliswe ekulungeni nasemgcweleni ngoJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi manje naphakade.